Uyazi uJona umprofeti uma ngabe efika eNinive. iNinive kwakuyidolobha elikhulu. Uma ngabe efika eNinive uthi uma ngabe bhala uthi ekuhluphekeni kwami ngakhala kuJehova ngisemajukujukwini enhlanzi. uJehova wawuza umkhuleko wami. Uma ngabe sefika ke eNinive lithi izwi likaNkulunkulu ufike uyamemezela uthi zizoba u-40 insuku ebese uJehova yalibhubhisa iNinive. Lithi izwi likaNkulunkulu abadala nabancane baqebula ingubo zabo, bambatha indwangu yamasaka, bathela umhlabathi ekhanda, bamfuna uNkulunkulu, baphenduka usuku nosuku. Lithi izwi likaNkulunkulu uma ngabe bekwenza lokho abancane nabadala bemfuna uJehova, beyibuyisela kuNkulunkulu, sebeqhamuka nalombuzo ukuthi siphi isiqiniseko esinaso sokuthi uNkulunkulu njengoba siphenduka nje angeke ayenze lento abethe uzoyenza. Lithi izwi likaNkulunkulu wathi ongcwele kaIsrayeli uma ngabe babheka ehlola inhliziyo zabo, ebheka inhliziyo zabo, evivinya inhliziyo zabo, wabe sephenduka kuloku bubayethe uzobenza. Yashinka inhliziyo kaNkulunkulu, wayisolo ongcwele kaIsrayeli ngalobu bayethe uzobenza. Kungalesi sizathu wengane zakwethu athi uDavide mbonga uJehova mphefumulo wami, nako konke okuphakathi kwami makubonga igama lakho elingcwele. Besethi ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa, yena othethelela zonke izono zami, yena owelapha zonke izifo zami. Ebesethi njengokuhlukana kwempumalanga nentshonalanga udedisile izono zami zikude le. Ebesethi akagcini intukuthelo yakho njalo njalo. Kuvama umusa kuye kakhulukazi ngokuba uyaqonda ukuthi thina siluthuli nje. Wengane zakwethu asiyi kuNkulunkulu ngoba siyaqualify, asiyi kuNkulunkulu ngoba sisuke singcwele kakhulu, kodwa sikwazi ukuma-approacha ngenxa yomusa wakho omkhulukazi.